Remember the game iBafana Bafana idlala lapha e-Orlando Stadium, kuvimba uVeli Mothwa. UVeli Mothwa enza ama-mistakes. I did a video, abantu abaningi bathi ngiba-harsh kuVeli Mothwa. Ama-mistakes la, wonke ugoalkeeper wenza ama-mistakes. If uyibukile igame yePolokwane City namhlanje idlala namaZulu, wenza i-mistake la uVeli Mothwa. Uma uyibonile le video le, ukuthi angikwazi ukuyidlala la, ngifuna ngi-screenshotile. Yabo le mistake le icishe ifane ne-mistake ayenza bedlala neBafana Bafana. Uhlulwe ukubamba ibhola ngesandla, akazazi usukela nepalini. Bukela ama-defender, cela ukubalela ama-defender akhe: 1 2 3 4 5, 5 defenders. Kunabadlali abawu-4 bePolokwane City abasebhokisini lakhe. Ungasho ukuthi usukelana epalini uzobangisana nomdlali ibhola la? Okwesa akalibambi ibhola ngesandla, liyaphunyuka ibhola. Ugoalkeeper uVeli Mothwa ade afike ebholeni, ade afike ebholeni. Lento lemele abuse yawazi ama-basic okuvimba. Angazi kwenze njani ngoVeli Mothwa, angazi. Osondelene naye ngathi akahlala phansi athole nje ukululeka, 'cause yabona lento le izommoshela i-career ngempela. Ngeke ushaya ama-mistakes awu-2 ama-game elandelana. Phela the last game he played kwi-squad seBafana Bafana washaya ama-mistakes, namanje uzoshaya i-mistake. Bayadliwa manje, idliwe, adliwe AmaZulu, shaya ngo-2-1, eshaywa iPolokwane City. As ucoach wamaZulu, ungaqhubeka umfake uVeli Mothwa? Because I know AmaZulu ano-goalkeeper omncane ovimbayo. I know goalkeeper AmaZulu, yabo, ohlala ebhentshini, uyavimba lo goalkeeper lo. Mina nje ngu-goalkeeper, ngu-coach wamaZulu, ngingafaka lo goalkeeper lo ohleli ebhentshini, because yabo lento le ayikho le, angifuna uqama ngayikho lento ayenzayo lo mjida la.